Cabanga ukuthi kunento eyodwa kuphela, ushintsho olulodwa nje umuntu ongenamali angalwenza bese eba nezezimali kuphela ezinyangeni eziyisithupha. Lokhu kubonakala kungakwazi. Kulungile, engizokutshela kona kungenzeka kuzwakale kwehlisa okokuqala, kodwa uma uqonda ngeke kube khona indlela yokuphinda ubuyele emuva. Uzobona impilo yakho ngendlela entsha ngokuphelele. Mhlawumbe usekhonweni ezinkolelweni ezikubambezela, imicabango emayelana nezinto ezenziwe ezifakwayo ekuphusheni kwakho kusukela usengumntwana. Futhi uma ngikutshela ukuthi into eyodwa kuphela ehlukanisa wena nokuba nezezimali yisikhungo sokucabanga esilula esisetshenziswa abantu abacebile nsuku zonke, ufuna ukwazi ukuthi yini? Bheka kahle. Isimo sakho sezezimali samanje asiyona into eyenzeka ngamaphutha. Akukhona ngenxa yokungahleliwe, umnotho noma uhulumeni. Kwakubhalwe kuwe kusukela ngesikhathi usuzalelwa. Futhi uma kwaba ukubhalwa, khetha kahle. Kungabhalwa futhi kabusha. Usuka ebuntwaneni, yonke into oyilalelayo mayelana nemali ibivela kumithombo yangaphandle, abazali bakho, othisha, abangani, nomphakathi. Uma umndeni wakho ube nemikhuba yezimali, kungenzeka ukhulele ulalele imishwana efana nale, imali itholakala kanzima, abacebile bathola imali ngezindleko zabampofu, ukuphila kancane kuyisu. Futhi kwenzekani? Uhlanga lwakho lwezinto ezikholelwa khona luthatha lokhu njengokulunga kwangempela. Manje, ngicela ukutshele, ukephi lapho ubona othile ethola ukukhushulwa noma imali engalindelekile, futhi emva kwesikhashana, abuyele esimisweni semali esifanayo ngaphambi kokuba. Lokhu kwenzeka njalo? Abantu abathola ku-lottery bavame ukulahlekelwa konke ezinyangeni ezimbalwa. Abantu abavela empofini baye empumelelweni bavame ukuthola ukwehla. Kodwa kungani? Ngoba ingqondo yabo isaphosa izinkolelo zokuhlala ziphansi. Kungaba nemali emabhange, kodwa ngaphakathi ebuchosheni babo, basazibona njengabantu abazalelwe ukuba babe nezezimali. Imali iza, kodwa ithola indlela yokuphuma. Ngoba leyo yisithombe abahlanganyela ngayo nabantu. Manje, nansi imfihlo, ungashintsha lokhu kubhalwa kabusha. Ungashintsha isithombe sakho sokuqonda ngokwezimali bese uqala ukuheha imali ngendlela yemvelo. Futhi into ehamba phambili. Akudingeki iminyaka eminingi ukwenza lokhu. Ezinyangeni eziyisithupha kuphela, ungashintsha ngokuphelele isimo sakho sezezimali uma wazi ukuthi ungayibhalela kabusha ingqondo yakho ukuze ubambelele ebunzimeni. Ngiyavuma ukukutshela indaba. Okwesinye isikhathi, ngihlangane nomuntu owayekhule efunda ukuthi imali ingumthombo wezinye zonke izinkinga. Abazali bakhe babephila kanzima kodwa bengenayo imali eningi. Ngakho, ukhule enokukholelwa ukuthi uma efuna ukuba umuntu omuhle futhi onomoya ophilayo, akufanele afune ukuba nezezimali. Uqale impilo yakhe njengezinkampani zomphakathi, enza umsebenzi onzima, ephila ngeholo, kanti angathola indlela yokuphuma kuleyo hlangothi. Kodwa, ngesikhathi esithile, wasukuma washintsha leyo nkolelo. Waqaphela ukuthi kunezicebile ezilungisa izinto futhi ezisiza abanye, eziphila ngohlelo oluphambili. Wathatha isinqumo sokuphikisana nemali ngendlela yakhe. Futhi waqedela lelo chibiyelo. Qale ukufaka izinhlelo zakhe kabusha. Ngalunye usuku, abheka esibonakalayo futhi ethokozisa, ngifanele ukuba nezezimali. Imali ivela kimi kalula. Ngisebenzisa imali ukwenza izinto ezinkulu emhlabeni. Wabhala imibono yakhe emisha futhi uyifunda ngosuku ngalunye. Ngokushesha amathuba aqala ukungena. Waqala ukubona izindlela zokuthola imali ezazihamba phezulu. Ezinyangeni eziyisithupha, imali yakhe yashintsha kathathu. Ngonyaka owodwa, wayeqala ukuthola imali eningi kakhulu kunalokho abekucabanga ukuthi kungenzeka. Kodwa konke kwabaqala kumqondo wakhe. Manje, hamba phansi uphume umcabango, yisiphi isicwangciso sakho namhlanje? Uyakholwa phakathi kwakho ukuthi kuyinzima ukwenza imali. Ukuba nokholo lwezinkinga lokuthi impumelelo akukuphi. Uyakholwa ukuthi abantu abacebile bazimela. Uma kunjalo, kufanele ushintshe lokhu ngokushesha. Nansi okungifuna ukuthi uyenze manje,
Thatha iphepha, bhala zonke izinkolelo ezimbi ozinazo mayelana nemali. Bhala konke okuvela engqondweni yakho ngaphandle kokuhlunga. Manje, kuyo yonke inkolelo engeyinhle, bhala inkolelo ephikisana nayo futhi ethokozisayo. Uma ubhale ukuthi imali iyinzima ukuyithola, buyisela esikhundleni sokuthi imali iza kimi kalula. Uma ubhale angizange ngizalwe ukuba ngibe necala, buyisela esikhundleni sokuthi ngiyisikhonkwane sokuthokozisa. Manje kufika ingxenye ebaluleke kakhulu. Kumele uphinde lezi zinkolelo ezintsha nsuku zonke, ngobuqotho, ngekhono. Lokhu kungase kube kuhlanga ekuqaleni, kodwa yindlela ubuchopho obusebenza ngayo. Uma uphinda amanga kuwe isikhathi eside ngokwanele, iba yiqiniso. Futhi uma amanga engaba yiqiniso, cabanga ukuthi kuzokwenzekani uma uqala ukuzitshela iqiniso. Uhlanga lokuthola impumelelo. Ukephula okuthandayo. Akukho okubalulekile kungenzeka indawo yakho. Akukho okubalulekile uma okwamanje ungenayo imali. Okubalulekile ukuthi ubuciko ofuna ukufaka engqondweni yakho kusukela namhlanje. Ufunani ukushintsha impilo yakho ezinyangeni eziyisithupha? Kulungile, qala ngokushintsha ubuciko bakho manje. Uqaphele ukuthi imvamisa abantu abaningi bathi bafuna imali eyengeziwe, kodwa abavami ukusho kahle ukuthi bangakanani. Bakhuluma izinto ezifana, ngifuna ukuhweba okwengeziwe, ngifuna impilo engcono, ngifuna ukuba nempumelelo. Kodwa imali eyengeziwe ingakanani? Lokhu kusho ukuba nempumelelo kuye ngakuphi? Ingabe uzothola imali eyinkulungwane yamarandi? Ingabe ingamashumi amakhulu? Ingabe ingaba iyizinkulungwane? Nansi imfihlo eguqula konke. Uma ungazi kahle lokhu ofuna, ungasijabulela kanjani isiqiniseko ukuthi ubuchopho bakho nezinkanyezi kuzothuthuka kuhamba lapho? Uyakufuna imali yohlanga eyinkosi nobulungiswa noma okumele kulungiswe? KwaZulu, kwalungisa kube isibalo kuphela, kodwa kwaba umgomo oyinqaba. Into ethile enginikeza umdlandla nsuku zonke. Futhi yini eyenzekile? Emasontweni ambalwa, imali yaqala ukuvela ngezindlela ezingalindelekile. Amathuba avuleka. Ngaqala ukubona izindlela ezazibonakala zingabonakali ngaphambili. Lokhu bekungeyona into ethokozisayo. Lokhu bekuyi-amandla okucacisa. Manje ngifuna ukuthi wenze okufanayo. Thatha iphepha futhi ubhale inani eliqondile ofuna ukulithola ezinyangeni eziyisithupha ezizayo. Kodwa ungayeki lapho. Bhala ngokucacile ukuthi uzosebenzisa kanjani le mali. Kuzoshintsha kanjani impilo yakho? Kuzosiza kanjani wena nabantu abaseduze kwakho? Ngokuba nezeluleko ezenzakalelayo, izothatha umqondo wakho wonke. Futhi nansi enye into ethi phumula isisekelo elikhudlwana, hlanganisa imali ephakathi kwe-akhawunti yakho. Vala amehlo akho futhi uzame ukufakazela ukuthi uthole imali yakho ngendlela eqondile. Yiza uqiniso obunayo. Phela kufaka isiqondiso elinye elimi ohlaza esikhundleni. Kwake kwaba nesikhathi lapho impilo yami yezezimali yayimile. Bengifuna ukukhula, bengifuna ukuzuza imali eningi, kodwa kwabonakala sengathi ngihlala ngibuya endaweni efanayo. Kwaze kwaba isikhathi lapho ngathola khona okuthile, ngangijolise kubantu abacabanga ngokuncane. Abakhulumi ngezinkampani, ukudala imithombo emisha yokuzuza imali, noma ukukhula komuntu. Esikhundleni salokho, bakhuluma ngezinkinga, ngendlela yokuthi impilo ibinzima, ukuthi akunakwenzeka ukuba ube nefa ngokwethembeka. Futhi ngaphandle kokubona, ngakwazi ukuthola le mikhuba. Kwaba isikhathi lapho nganquma ukushintsha imithombo yami. Ngakwazi ukuhlangana nabantu abaphumelele. Ngafunda izincwadi ezibhaliwe ngabamileli, ngibuka izinkulumo, ngihlanganyela ezindaweni lapho imizwelo ibingaphambili. Kwaba nesikhathi esihle, indlela yokucabanga yami yashintsha. Okokuqala ngabe ngibona amathuba esikhundleni sokuhlupheka. Futhi emva kwezinyanga ezimbalwa, impilo yami yezezimali yabe ishintsha. Lokhu akukona ithuba. Kukhona izifundo ezikhombisa ukuthi imiphakathi yethu izithokozisayo kakhulu. Ukuhlola okuvela eHarvard University kukhombisa ukuthi imikhuba yethu yezezimali imiselwe ubukhulu lapho abantu abaningi besondelene nawo.
Uma sithokozisa imiphakathi, uma sithokozisa i-Azizes, sizoba njalo. Noma sizose sephula isinqumo. Iningi labantu uma bethola imali sebekhuluma ngezinkokhelo. Bathatha imali bese bethi lokhu akufaneleki okuthile. Futhi kwenzekani? Imali iyanyamalala ngokusheshsha njengoba ifikile. Akukhona ngoba incane, kodwa ngoba umqondo ube wosizo lokushoda. Futhi ukushoda kuhlale kuholela ekuswelweni okwengeziwe. Ngikhumbula isikhathi empilweni yami lapho yonke into ibingivukela. Ngangingenayo imali eyanele, izinkokhelo zami bezilokhu zibambezeleka, futhi ngangizihlushwa ukungakhululeki. Kwaze kwafika umeluleki wathi, uma ufuna ukuthi isimo sakho sezimali sishintshe, qala ngokubonga imali onayo, noma ikhuluma incane. Ngahle ngakuhleka ngesikhathi. Ngingazibonga kanjani ngokuthile okungahambisani nezidingo? Kodwa ngangidinga ushintsho, ngakho nganquma ukuzama. Njalo ekuseni, ngaphambi kokwenza noma yini, ngathatha incwadi yokubhalela futhi ngabhala, ngiyabonga kakhulu ngezinto zonke ezihle ezizotholakala empilweni yami. Ngibhala isamba ngasinye esingena ebhange lami, noma kungaba incane, futhi ngisho ngiyabonga lapho ngilithola. Kwaba nomphumela omuhle okhethekile. Ngizizwa ngivusa, ngivuselelekile. Futhi ezinyangeni ezimbalwa, imali yami yaqala ukukhula. Amathuba angingakuboni ngasendaweni ethile aqala ukuvela. Kwakungekho inhlanhla. Kwakukushintsha kokucabanga kwami. Futhi ngifuna ukuthi uphinde lokho. Kusukela namuhla, njalo uma uthola imali, yeka okwesikhashana bese uthi, ngiyabonga. Akubalulekile uma kungukukhokha okukhulu noma imali ethile ethathwe esitolo. Bhala kuhle ukuthi uyiqinisekise. Phambi kokulala, bhala izinto ezingu-10 okukhuluma ngazo futhi uwathokozele, kuhlanganise imali onayo engekho. Yebo, uzwile kahle. Bhala kuhle ukucela imali ekungelona into ethile, ngokuthi isikhona ngesikhathi. Futhi ungacabangi ukuthi lokhu kuwumsebenzi omkhulu wokucabanga kuphela. Osomabhizinisi abakhulu nabatshali zimali bayazisebenzisa. UTony Robbins, ongomunye wabaqeqeshi abaphumelelayo kakhulu kwezomnotho, uvame ukukhuluma ngamandla okungabonga. Uthi, ngaphambi kokufinyelela ezinye izinjongo zezimali, wayevuma ukuthi izinto zifanele, kanti ngesikhathi sahlala esihambisana nezidingo zamazinga omqondo. Manje cabanga ngezinye izikhathi abantu abahlala bezama ukwenzela imali. Baphinde bethi ukuthi akuhlale kubambe izimfanelo zedinga, ibhizinisi lamasebenze kude, njengoba izinkokhokho zibhala. Le yinto eyenza abantu abaningi bahlale bebhekene nezinkinga zezezimali impilo yabo yonke. Njengoba ekupheleni kweviki akukhona okushiyeka. Imfihlo yezicebi, ngakolunye uhlangothi, inqubo ephelele ngokuphambene, babhadele bona kuqala. Mhlawumbe ucabanga manje, kodwa nginezimali eziningi okufanele ngizikhokhe. Ngingayibhadala kanjani mina kuqala uma ngingenazo izimali ezanele? Lona yiphutha lokuqala elenziwa abantu abaningi. Bakholelwa ukuthi ngosuku oluthile bazoba nemali eyanele ukuze baqale ukutshala imali nokonga. Kodwa cabanga ukuthi lolu suku alufiki. Ngoba njalo kukhona izimali ezintsha, izindleko ezintsha, nezinye izinkinga ezingalindelekile. Uma ungakwenzi isikhumbuzo sokuzikhokhela kuqala manje, ngeke ube nalo isikhumbuzo esizayo, noma kunini uthole malini. Manje, kusho ukuthini kahle ukukhokha wena kuqala? Ukusho ukuthi uma imali ifika ku-akhawunti yakho, ngaphambi kokuthi usebenzise noma iyiphi enye imali, uzosihlukanisa nesinye isilinganiso ukuze usebenzise wena. Lesi silinganiso asikho ukuze usize. Kuyahlinzeka ngokutshala imali. Kungokwakha ikusasa lapho ungasebenzisi emalini ukuze usebenze, ngoba imali yakho izoba isebenza kuwe. Ngifunde lokhu ngendlela enzima. Iminyaka eminingi, ngangihlala ngenza njengabantu abaningi, ngikhokha zonke izimali kuqala bese ngizama ukonga okulandelayo. Futhi, kwakungekho okushiyeka. Kwakuhlale kubonakala kwezinye izindleko ezintsha, izinkinga ezingalindelekile, izizathu ezahlukene zokungakwazi ukonga.
Kuze kube usuku, ngithola umuntu ozongitshela, uma ufuna ukuba ngcebe, kufanele uqale ukusebenza njengomuntu ophathelene imali yakhe kuqala. Kwaba lapho ngenza isinqumo esilula, kodwa esiguqula impilo yami phakade. Leli viki, lapho ngithola umholo wami, ngihlanganisa amaphesenti ayi-10 kanye nokuphosa kuzimali ezizosebenza. Akunandaba uma kuningi noma kubhalwe kancane. Okubalulekile ukuthuthukisa umkhuba. Kuqala bekuphutha. Ngazizwa ngathi ngiyazidla kwami. Kodwa ngaqhubeka. Futhi kumangazayo, ngakwazi ukukhokha zonke izikweletu zami ngendlela efanayo. Kodwa okuthakazelisayo kwenzeka, phakathi kwezinyanga, imali yami ehlala isesimeni sazo yanda. Kanti ngokumangalisayo, imikhuba yami ishintsha. Ngaqala ukuba nemibono ephumelelayo nezezimali engikungabi nayo ngaphambili. Futhi le ndlela eyodwa iyisiqalo sokuba nekhono elilandelayo lokuphila ngaphandle kokudinga izimali. Ukehluleka izimfanelo ngokuphindaphinda uma uthatha one 100. Sebenzisa le ndlela ezinyangeni eziyisithupha ezilandelayo, futhi uzobona umehluko ngokwakho. Akukhona kuphela kumphumela wakho ku-akhawunti yasebhange, kodwa nakumaqondo wakho mayelana nemali. Ngoba iqiniso liwukuthi, uma ungafundi ukukhokhela imishwalense yakho kuqala, uzoqhubeka usebenza ukukhokhela abanye. Kodwa uma uqala ukukhokhela wena kuqala, kuzofika isikhathi lapho ungasebenzisi ukuthola imali izosebenza ngawe. Futhi leyo indlela yeqiniso yezezimali. Izinkinga azizi ekujotshweni, kepha kuqala endaweni yemiphakathi. Izenzo ezihlukene nezikhethekile ezizwakalayo zitholakala ngokubambisana ukwenza ukufundisa okuphakathi kwezinto ezithile.